We're good to go. Don't worry. Siyanibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu bazalwane. uNkulunkulu lomfaneleke udumo njalo zikhathi zonke. Thank you so much bazalwane. Thank you so much saints. We are advancing the kingdom of God in all areas. So thank you so much. Yes, this is a Christian platform. As I always emphasize, if you are a believer, I can assure you that you are in a very right place. So thank you so much, Bazalwane Mam. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Today we mark this day as a very Today we are hosting the apostle. Abantu abaningi bazomkhumbula ke hleze vela kakhulu einkundleni zokuxhumana ngemlayezo uNkulunkulu asuke emphathise yona nakuma movements amakhulu la sesimbone khona namhlanje sinaye lapha namhlanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. This is a Christian platform. Make sure that you subscribe and miss not any of our upcoming episode. But before you start, since kuyinqubo yethu ke la siyasicela enkosini and then bese singena straight enkulumeni yethu yanamhlanje. Baba wethu ingcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyakubonga Nkosi nangaleli thuba osipha lona uNkulunkulu wethu ingcwele. Siyathandaza Baba uzibonakalise ngendlela ofisa ngayo uNkulunkulu wethu ingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nakulezi ingxoxo we pray Baba uzithintela abantu bakho through the waves uNkulunkulu wethu ingcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Baba ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Baba Mpostoli, angithathele thuba ngikubingelele ngikwamukele egameni lika Jesu. Angubingelele nawe Dadu Dlamini nabalaleli bonke nababukeli bonke egameni elihle lenkosi emakhosi uJesu Kristu. Amen. Ngiyaphila kodwa Baba Mpostoli. Siphile kakhulu njani? Siyabonga kakhulu. Amen. Ukade ngibuka intshumayelo yakho lapha kaMpostoli Umbatha ukhuluma ngento ibinamandla kakhulu ngokubuya kukaJesu. Amen. Yes. Pastor mhlawumbe ngale ukupolisa amaseko awuyidinga introduction abazalwane bakwazi abazalwane endaweni zonke ehlukahlukene umpostoli imuzwe igwili nximalo. Niyamazi bazalwane bami akusidinga ukuthi azi introduce by the way sibonga uNkulunkulu ukuthi unathi lapha namhlanje. Pastor mhlawumbe vele singene straight enkulumeni yethu. Yeah. Nayile series le uNkulunkulu akuphathise yona enamandla kangaka. Yebo. Ukwathi kuyithinta kancane lapha njengoba lapha kaMpostoli Umbatha. Yebo. Mhlawumbe ke nomuntu bengakayiboni le ntshumayelo kodwa ngithanda ukuthi ke senze build up yethu. Ngendaba yokuthi mhlawumbe siqale la ekuthenini ukuthi uma sike sikhuluma ngokubuya kukaJesu. Yeah. As amakholwa. Yeah. Ngabe mhlambe kuyinto engaba ukuthi mhlambe hayi doctrine nje yamakholwa athile noma nje into yokubuya kaJesu yonke umuntu okholwayo umzalwane. Ayigcini ngokuba eyawonke umuntu okholwayo ongumzalwane imqoka kakhulu kuwo wonke umuntu okholwayo ongumzalwane ngoba it is the main goal yokukholwa komuntu. Uma kuthiwa main goal qonda ukuthi umgomo okuyiwona umqoka nomkhulu iyona nhloso enkulu. Okay. Nenhloso nqangi yokukholwa. Kuyenzeka kube khona inhloso ezincane ngaphambi kwenhloso yangempela entweni esuke yenziwa njengalo kokukholwa. Pastor. Yeah. Ake sikhulume nje ngomdlalo webhola. Umdlalo webhola leli gama elithi goal elisetshenziswa uma sengene ibhola enethini. Lalingeve kahle liqonde ukungena kwebhola enethini laliqonde inhloso. Ukuthi njengoba kudlalwa nje inhloso ukuthi lingene lapha. Kwase kugcina sekubizwa ukungena kwebhola ngegoal ngoba vele igoal it means aim. Yes. Or purpose. Nakulo ke futhi ibhola kuyenzeka kube nezinhloso ezincane ingakaveli igoal
okuyona edlalelwayo. Interesting. Njengokuthi uthola ukuthi angithi ibhola uma ukora igoal ulifaka phakathi kwamapala amabili. Yes. Kuyenzeka ke abantu bagcina sebegude ekufakeni ibhola phakathi kwemilenze emibili. Ajatshuliswa ukuthi ihlwele ziyahlanya uma lifake kuthiwe ishibobo. Kodwa bahluliswa ukuthi balibele izinhloso ezincane. Bakeji igoli. Enkulu abayifezile alingenanga emapalini lingena emlenzeni yabantu. Yabo okuyinhloso encane ngoba ukungena kwale emlenzeni abantu indlela yokudlula ubheke kwi-main goal. So ke uma makholwa indaba ye second coming iyekeleleka ingafundiseki. Agcina amakholwa occupied ngeinhloso ezincane. Ziningi. Kuthi kumiswa amatende abantu ba prophet ukuthi your car is coming, your house is coming, your wife is coming, your work is coming, your promotion is coming, which are minor goals. Okuzinhloso ezincane ngoba konke lokhu kutholela ukuba inzuzo uyithola ngakho uyisebenzisele ukufeza the main goal. Uje uPaul ukukhulumile ke ngemain goal uthi ngilibala ungasemuva. Oh my God. Ngizelulela okungaphambili. Oh, hey. Uyebese icavana ukuthi ngiqonde emgomweni Eish. wokubizwa okukhulu kwaphezulu. So ke indaba ye second coming ingena kwi main goal. Umgomo omkhulu wokubizwa iyona into okumele umuntu oyikholwa ayibeke iza phambili kuzo zonke izinto zokukholwa komuntu. Ngale kwalokho ungabe unikeza isitha ithuba lokuthi sikwenze uphazamiseke ugcina ungasafiki lapho wasindiselwa ukuba uye khona. Mhlawumbe impostoli akusikhandele nomhlahlandlela la kulento kune rapture kune second coming. Mhlawumbe awusicacisele kuzo zonke lezi zinto zombili. Yeah, kuphathwa. Indaba ye second coming i-rapture ingena ngaphansi kwayo. Okay. I-second coming ihlukene amaphathi amabili. Iphathi yokuqala ye-second coming i-include i-rapture ne-resurrection of the saints. Ukuhluthwa kwebandla nokuvuka kwabafileyo abakholwayo. Okay. Iphathi yokuqala leyo ye-second coming. Iphathi yesibili ye-second coming ilapho ibandla lobe selahlwithwa selibuya kanye naye uJesu eseza emhlabeni. Ngoba iphathi yokuqala ye-second coming uJesu akawuthinta umhlaba. Uyaphuma ezulwini abakholwayo baguqulwe abasaphila asebefile bavuke sonke sihlangane naye emoyeni. Okay. Yeah, iphathi yokuqala leyo ye second coming i-rapture ne-resurrection of the saints. Okay. And then iphathi yesibili ye second coming ukuthi sibuye sekwenzekile konke okube kwenziwa kochazwa ngoba i-series le. Sekwenzekile konke okube kwenziwa amakholwa which includes i-marriage of the lamb umshado wewundlu. Yeah, ngoba singumakoti wakhe uJesu umyeni wethu. So ke konke lokusekwenziwe ke sobe sesibuya naye. Ukubuya naye ke yona second coming ke ezothinta emhlabeni, ezofika emhlabeni this time, ezobusa kanye nathi emhlabeni. Kuqale i-reign ye 1000 years ebizwa ngokuthi millennium. I-kickstartwa i-millennium i-kickstartwa i-second coming. Okay. Okay. Part 2 ye second coming okubuya eza naye. Uma sikubeka ngolimi lwasemzini i-first part ye second coming it means Jesus coming for us. Kanti i-second part ye second coming iphathi yesibili second coming is Jesus coming with us. He is coming for us kwiphathi yokuqala ye second coming. He is coming with us kwiphathi yesibili ye second coming. Interesting. Yeah. Mhlawumbe ngempostoli ukuthi nje ngoba phela sisenza upart 1 wale episode wakho ngaphansi kwesihloko sokubuya kaJesu. Kodwa ngiyakhumbula ukuthi ngonyaka ophelile kuye kwaba nama predictions amaningi ngendaba zokubuya kukaJesu as a result ukuthi abanye bebekhomba usuku oluthile oluspecific. Mhlawumbe lento yokubuya kaJesu angaba khona inama speculations ukuthi hayi uJesu angabuya ngalolu suku. Angeke kulunge ukuba bekhona ngoba taking from the words of Jesus himself. Uthi uJesu ngalolo suku nandodana nazingilosi akekho olwaziyo ngubaba kuphela. Isitha ngoba ke siyayizonda indaba ukuthi amakholwa ahlale elindile. For many years sizame ukuletha abantu abazobhedela ngasekunqumeni usuku. Many years.
khona icult inkolo ethile yanqoma u1914 wathi uma udlula yayisilokhu icamba manga ke sithi ke wabuya ngo1914 akwaziwa noma izulu nje basuke liduma nje lisuke lihlisa yena yabona ke okuyinto engeke seagwishe ngayo thina uthi lisuke lihlisa yena noma cha kodwa iqiniso ukuthi ayikho into engenzeka ithinta uJesu ingaqondakala ngeke uJesu mayehliswe izulu angazi ukuthi limbeke ephi nendawo ngiqonda ukuthi ukuphi uma sifuna ukumbona singamlocate siqonde kuphi khona asebethe sewabuya kwakubo basindisi into engangayazi yokwenza kwabantu abasindisi khona sebefundisa imfundiso bakhona abasho imfundiso ethi uswabuya into okuyihlazo kubo bona laba abayikhulumayo leyo nto ngoba bathi bakholwa uJesu ngeke ukholwe umuntu athi mayesebuya wena uqhubeke nokukhonza la endlini uma ukhonza la endlini ungayi lapha ekhona ihlazo likusho iyahlambalaza lento itshengisa lento yakho ayikho ngoba unjengomuntu osangene ekhanda ngoba ukwazi ukukholwa uJesu abese yabuya wena uqhubeke namakholo lapha lokhu nisontisana lweni imkholo wayo njalo ubuyile anikho kuye futhi animazi ukuthi kuphi uma ngathiwa layela umuntu ukuthi abafuna ukuyombona bona ngoba kuyabonakala ukuthi nina engathi nikho serious ngokumbona abafuna ukuya kuye bangamthola kanjani awukwazi ukubalayela kodwa wena ushumayela ukuthi ubuyile uJesu akakwazi ukuba on this earth angazi ukuthi kuphi nendawo wonke umuntu omkhulu lapha emhlabeni oBenjamin Netanyahu upresident wakwa-Israel eMiddle East lapho uJesu azalelwa khona ngokwenyama ama head of states onke ayaziwa ukuthi akuphi uma ufuna uPutin uyazi uqonde eRussia so akekho umuntu omkhulu ongaba kulomhlaba angaziwa ilocation yakhe ukuthi kuphi nendawo umsangano njalo ezanywa amadimoni lento ya last year ngiunderstand ngokugcwele le ukuthi kube khona abaqamba amanga abapredict usuku isitha sibonile ukuthi uNkulunkulu njengoba nami ngingomunye walabo uNkulunkulu usekhulume nezinye zezinceke wathi ayifundise ibandla ngesecond coming ifundise ibandla ngefuture in my case ngangikhuleka entabeni embonweni ebusuku lathi izwi go and teach my people the future 2024 ngaqala mhla 7 July 7 enyangeni ka7 2024 ukufundisa inge second coming nangayanko future ke ngoba iseries leni izohamba ayizokhuluma second coming yodwa izohamba ikhave yonke into ye-futuristic bathi abakwa theology eschatology izofika ekugcineni kwi-conclusion yayo consummation yayo lapho elithi khona ngase ngibona izulu elisha nomhlaba omutsha iyozofika lapho so ke isitha sibonile ukuthi uNkulunkulu umoya ongcwele usethinte abakhe ukuthi baqwashise bafundise ibandla ngesecond coming nangakho konke okuthinta ifuture sasivusa abaqamba amanga ukuba bapredict ama date ukuze laba bathunywa uNkulunkulu uma bethi bakhuluma ngokubuya kaJesu bangazwakali babalwe njengababheda njengalaba sebebhedile ukubona uma uyodoba kube khona bawubhukuda ezibeni lapho inhlanzi othi uyoyidoba zikhona badunga amanzi ibaleke zongena ngaphansi kwamfantu yamadwala uyaqamba ufaka udoba usulufakela ubala inhlanzi seyithuswe ababhukudayo bedatam bedlala uyabo so ke that is the same case lokhu kwabadate akukho eBhayibhelini akekho umuntu njengoba uthi iprofessor uyiunderstand kanjani ukuthi how close it is ukuba uJesu abuye kodwa akekho umuntu onganquma usuku ngoba ngishinyanga ukukhulu kuyinquma yes imanzi kodwa khona ubuduze besikhathi ungabusikaza ungabusikaza unga-estimate nje unga-estimate nje uyabona uma ubheka ngokwema-science onke besifundisa ngama-science lapha kubabambathezolo ama-science of physical uma ubheka ngokwama-science akulukhuni ukuthi le decade ezoqala elandela le ngoba idecade yesithathu le after millennium u2001 kwaqala idecade yokuqala kwimillennium 2011 kwaqala idecade yesibili kwimillennium 2021 kwaqala idecade yesithathu kwimillennium esesingene ku second half yale decade idecade ke ishumi iminyaka eyishumi usho ukuthi 2031 uyale iyona nto estimator hayi unquma estimator idecade yesine ku 2031 kuyale iyona impela ongasikaza noma ulinganisa ukuthi iyona decade engeke iphele kungenzekanga irapture mhlawumbe ngasiphi isizathu umpostoli ama prophecies okuyiwona ngempela atshengisa nearness ye-rapture nezinto eziyi-arrangement yomhlaba ulungisela uku-implementa isystem yawo which is 666 i-arrangement yezinto emhlabeni isifinyelela lapha khona kuconclude yonke into njengoba kushintshwa amakhadi nje kuya kuma-smart card kuzosuka lapho kuya kuma-digital amabhenki awu-4 out of 5 eSouth Africa asevumelanile ukuthi ucash awuphele yonke lento is driving towards
u666. isi-announce impela yama-digital. Yeah, that is driving towards u666. Bese kuzoba iprofesi yezenzo 2 verse 20 esukela kuJoel chapter 2 ukuthi ngaphambi kosuku lwenkosi inyanga iyakuba bomvu njengegazi, okuyinto eniyaziyo nani ukuthi yenzekile few months back, Yes. 2 months or so. Yes. Abakholwa nabangakholwa bayibona inyanga ibomvu njengegazi, and injengoba leyo yenzeke njengoba, and leyo prophecy leyo it's one etshengisa i-closest of the time ukuthi sethu zangakanani nokubuya kwenkosi. So ke ingakho ngithi mina osikazayo hayi onquma usuku noma onquma iminyaka noma onquma unyaka, kodwa osikazayo angasikazele ekutheni ukusuka ku-decade yesine kule millennium 2031 kuyale iyona decade esingabe si-safe uma enhlizweni yethu uconclude ngokuthi ke umuntu akabe selenze ngazo zonke indlela, iyona decade engeke iphele kungenzekanga konke lokhu. Mhlawumbe impostoli asingene nale kuyo yama-signs le usho ubeka nathi kuyithinta nayo kancane. Singene ama-signs of his coming. Yes. Madoda siqalephi balalela umpostoli uMbatha sinaye lokesisebandleni lakhe lolo provoke ubaba uDlamini ukuba ulayini naye uyumsuso wenyamazane manje uDlamini uyifuna nale inyamazane sekuyakhe lempala. Izolo siyesafunda, ngesonto siyesafunda indaba yemessage ekhuluma ngama signs of his coming. Osifundele uMatthew 24 verse 3 wakhona. Okay. Matthew 24 verse 3. 24 verse 3. Hey bazalwane, hey, this is a beautiful series. Ngicela nje ukuyifunda ngesizulu. Yeah. Ngithi ngishintshele ezulwini la. Yeah. Matthew 24 verse 3. Fundeka kanje. Esahlezi entabeni yemnqumo. Abafundi beza kuye bebodwa. Bathi sitshela ukuthi lokhu kuya kuba nini. Isibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe siya kuba nini na. Yezwa ke babe serious ngokwazi izikhathi okuzokwenzeka ngazo lokhu. So ke i-text yezwe ebesivulile bekuyileyo. Sifuna ke manje i-topic ithi the signs of his coming, but sitshela ukuthi lokhu kuyoba nini nama sign okuza kwakho, signs of your coming, nama signs okuphela kwezwe ayoba imaphi. Saseke siqala ngako Old Testament ama signs kwi sharing ebesinayo. Esithole response ehigh kakhulu abantu abafonile nabacommentile ku social media. Okay. Ukuthi kukhona ngisho ama technological science kwi Old Testament ayebikezela ukuthi i beginning of the end times yobonakala kanjani. Engakafika uJesu abuzwe lo mbuzo nje kwakuvele kwi Old Testament kunama technological science. Uma kukhulunywa ngezikhathi zokugcina end times zinengxenye embili, kukhona i beginning of the end times ne consummation or conclusion of the end times. Iqala kwezikhathi zokugcina nesiphetho sezikhathi zokugcina. Umprofeti profeta kaMnandi kunendoda phesheya okuthiwa William Branham. Okay. Eyayi ubizo lwayo yayiphiwe ngalendlela ukuthi uma izoshumayela kwakuba ne light la phezulu kwekhanda layo njengoba nami ngibona ama light nje. Izothi uma ima kuphuma ivoice lapha ya ikhulume exactly njengokwalokho ekuthola bangayizwa abantu ivoices uye. Ikhulume exactly njengalokho ekutshelwayo iziyoqeda intshumayelo. So ama prophecies akhe concerning ikhathi ezizayo ifuture were very accurate. Were very very accurate. Uthe uma iprofeta ngokuqala kwezikhathi zokugcina ukuqala kwazo beginning of the end times wathi ikhathi zokugcina uma seyiqala noyibona ngenqola okuthiwa iSierra. Yo. Imoto, igama lemoto. Sierra wathi ikhathi zokugcina usho yena kusasele tens uprofeta about hundreds of years before, more than a century before kube nemoto inventwayo eyakhiwayo. Le moto mina ngangisuka kwaku between primary ne high school ku standard 5. Ngizosuka lapho lo mnyaka yaphuma ngawo iFord Sierra 1980 Sierra 1979 1980 Ford Sierra. Nina lapha eGauteng ningaba nayo ngoba alukho ulwandle.
imoto zakudala niyakwazi ukuyithola eGauteng ngenxa yokuthi irust ayibibikho la ulwandle lungekho ngakhona kodwa eKZN ngeke usayifica ngendlela endala ngayo. It's over 40 years leyo moto. Sure. That was the beginning of the end times according to that prophet of God. Mabili ama-prophecies awashaya, enye beginning of the end times, enye conclusion or consummation of the end times. Wathi uma ikhathi zokugcina sezifika, ikhathi zokugcina seziya ngasekupheleni, ukuphela kweyikhathi zokugcina, isiphetho seyikhathi zokugcina ngoba noPope ovele eAmerica kanjena wathi there will be an American Pope for the first time. uPope ovele eAmerica into yanini ya last year or beginning of this year, uPope ovele eAmerica ukhonjwe ukhethwe ushona uPope kube komunye ngawo lo nyaka. That should be last year. uPope Leo the angazi bani the 5th or something uvele America. Babhala ku social media bathi wayeqinisile, bathi abanye that was a true man of God. Kwagcwala all over ku YouTube ku confirm is prophecy ka William Branham. Omabili ama prophecies akhe asho ukuqala kweyikhathi zokugcina nasho ukuphela kweyikhathi zokugcina asefezeke omabili. That is why ke manje sithi thina siseduze nokubuya nokuhluthwa kwebandla ngale ndlela yokuthi ngisho abaprofeti bakhe abangekhona eBhayibhelini abebephile nathi. Iprofeto zabo zifezeke sibuka phambi kwamehlo ethu. I-technological sign yokuqala ithinta yona imoto njengoba nayo wathi my prophet or prophet of the motor which was in line with the Bible. Ikunahuma 2 verse 3 and 4. It's an automobile sign. Isign yokuqala yesiprophetho sokuqala kwensuku zokugcina is an automobile sign. Funda Nahuma 2 verse 3 and 4. Automobile is a car sign. A sign yokwakhiwa yokuinventwa kwemoto emhlabeni. Inventwa kwemoto kwakufezeka kwesiprophetho ukuthi insuku zokugcina seziyaqala. We are at the beginning of the end times. Funda verse 4. Yeah. Izinqola ziyahlanya. Inqola zimoto. Igama lezulu lelo elithi inqola. Thina sijwayelele lezi imoto kanti imoto umfakela. Akulona igama akusona izulu imoto umfakela. Uyabona into uma yayingekho esizulwini ibizwa ngegama elincike kulolo limi. Lwalaba abafika naleyo nto. Ngoba yayingekho. Uma yayikhona ibizwa ngegama levele bibizwa ngalo esizulwini. So ke ngoba imoto yayingekho kuthiwa ke kuthiwa inqola ngapha kodwa uma kuthiwa imoto usungasakhuluma sona isizulu usukumfakela. Izinqola qhubeka. Izinqola ziyahlanya ezitaladini. Ziyaficana ezigcawini. Yebo. Ukubonakala kwazo kunjengezimbaqa. Ukubonakala kwazo kunjengamathoshi. Qhubeka. Zigijima njengemibani. Yabona ke inqola kudala kwakuba edonswa yamahashi. Nedonswa zimbongo kwakuthiwa amakalishi. Akuzona ke lezi ziprofethwa la ngoba lezi zigijima njengembani lezo zayingeke lokho. Ayikho inqola edonswa imbongolo nehashe ngagijima njengembani. Kwakuprofethwa iautomobile. Ukuthi leso sikhathi uma sesifika ko inventwa izinto ezifast ezizinqola. Beginning of the end times. And imoto yokuqala eyakhiwa emhlabeni yakhiwa uHenry Ford. Imoto yokuqala yakwa Ford. uFord is the firstborn of cars. uFord yizibulo leimoto. Bonke abantu abakhe imoto they had to take from uFord ukucompile ukuhlanganisa izinto zonke ezokwakha imoto ngoba imoto yokuqala izibulo leimoto uFord. Interestingly uzibona umoya ngcwele ngempela wayisebenzisa uWilliam Branham. Iprofesi yakhe ihambisana nemoto yakwa Ford la kwavela khona imoto yokuqala. Leyo duyisho. Yebo. Imoto yokuqala yavela kwa Ford nayo isiprofeto sakhe. Sahambisana nokuthi uma sekufika ikhathi uma seqala ikhathi zokugcina nobona ngenqola ekuthiwa iSierra lo nqola eyakwa Ford lapho kwavela khona inqola yokuqala
So this is the first technological sign. I-sign yemoto kwakuqala kwezikhathi ngenkathi emhlabeni ku-inventwa imoto kwase kuqala kwezikhathi zokugcina. That was the beginning of the end times. Ngicela ukutshela ukuthi ukuqala kwezikhathi zokugcina kubheke uhamba ubheke ekupheleni kwezikhathi zokugcina ibanga elide ngalendlela ukuthi ilento edalela ibandla lethu thina sindisiwe inkinga. Abantwana baNkulunkulu babe nalenkinga ukuthi ngenkathi kufundiswa ngesecond coming ngama-80s ababefundisa nababelalele kwakungathithi uyothi uqamba uphela u10 years noma u15 years noma u20 years bese kwenzekile uJesu esebuyile lahluthu ibandla. Kanti indaba yokuqala kwezikhathi zokugcina uhambo lwakho ubheke ekupheleni kwazi izikhathi zokugcina ibanga elide. Lokho kubangelwa ukuthi usuku lulunye kuNkulunkulu njengeminyaka eyinkulungwane. So ke nesikhathi uma kwathiwa seyiqalile ikhathi zokugcina ungacaba ukuthi wena ukuphela kwazo into ya few years to come kanti akuyena few years ibanga elide. Ababefundisa ngesecond coming abanye baze balala abanye bayeke bengafile sebeyekile kwamanje bacazula ukuthi bafundisa kwaphela more than 30 years ngoba phela ibimandla kakhulu ngama-80s i-teaching ngesecond coming. You can imagine ukuthi usuka kuma-80s uza manje yini that is 40 years or more. Umuntu wayefundisa enesasasa enepassion yokuthi lento uzoyibona manje wadiscourageka. Abanye bahambe emhlabeni ababegudi kakhulu kunathi. Ngoba abantu engibaziyo manje uVictor Mahlaba nami abebegudi kunami noVictor Mahlaba balele emhlabeni abanye bayaphila bayekile badiscouragekile ngoba lento bayikhuluma babukwa emehlweni yangenzeka. In fact lento ize yaveza iprofeto sika Petro ku 2 Peter chapter 3 ukuthi kovela enzuzo zokugcina kovela abantu abahleka usulu bethi siphi isithembiso sokubonakala sokufika kwakhe ngoba selokhu obaba batshelwa ngazo izinto isenjalo sebeze balala behleka bethi ayikho lento yokubuya kaJesu kunempela ke kuyahlekiswa manje ngendaba yokubuya kaJesu ilapha nje kuyikolunye uhlelo lomona kude eluthi so you think you are funny khona wayehlekise ngalokho kubantu abekhamahlaya yena wakhe ihlaya ngokubuya kaJesu. Kwahle kwempela futhi ungathi ihlaya lakhe la wina ungathi elakhe la wina ngoba ngalolo suku njena kwahle kwazi kwalala ngisho nabantu ababe amajaji kwahle kwa yonke into uyabona lokho uprofeti uPetru uthi bohlekisa ngakho kwavela kumabona kude behlekisa ngakho exactly naleyo prophecy kaPetru yavela yafezeka phambi kwethu sibona uyabona ke. So ke indaba isayini yokuqala i-technological sign uku-inventwa kwemoto. The second technological sign uku-inventwa kwe-mobile phone. I-mobile phone iprofetha ukufika kwezikhathi zokugcina ukuqala kwezikhathi zokugcina i-cellphone i-mobile phone. Yes. Yebo funda uJobe 38 verse 35. Jobe 38 verse 35. Jobe 38 yeah verse 5 verse 35. Jobe 38 verse 35. Okay 35 ufundeka kanje ungathuma imibani ukuba ihambe isho kuwe ithi bheka silapha manake lento yokuthunywa kwemibani iyona ekhuluma ngokufunctiona kwe-cellphone i-prophecy ye-cellphone le that's a cellphone prophecy ngoba la kukhulunywa ngento ezo-inventwa ey'khathini zokugcina uma sekuqala iy'khathi zokugcina ozokwazi ukukhuluma ungamboni engeseduzane okhuluma naye kodwa ukhuluma uthumela imbani umbuze uthi usukuphi aphendule ngembani naye ithumela imbani kuwe athi bheka ngilapha ukuphi manje athi sesemoto sesila sesikulindile. That is the prophecy ye-cellphone. Ukuvela kwalento siyibone ngamehlo enyama thina kanti lo wayekhuluma wayengazinani ukuthi isikhathi singanani esele kobanini njengoba nemoto nayo yabona ingathi kuprofethwa Nahum 2 verse 3 and 4 kwakusazophela thousands of years more than 1005 kuya ku 2000 years sure before imoto inventwe. Nalapha ngikathi ukhulunywa ngale cellphone prophecy kwakusazophela 1005 kuya ku 2000 years before i-cellphone inventwe. It's into etshengisa ukuthi thina esiphile lapho khona sibona amehlo enyama lento ekhulunywe la siseduze thina kwesikhathi kokubonakala kwenkosi noma lama prophecies esho uqala kwazi ikhathi zokugcina vela ama cellphone kade afika nezimoto kade zafika but now le yana yenyanga ephenduka igazi itshengisa seseduze manje sesekupheleni kwenzuku zokugcina. Okay ya ngoba ithi le prophecy Zenzo 2 verse 20 ngaphambi kuba kufika usuku olukhulu lwenkosi awuyifundi Zenzo 2 verse 20. Zenzo 2 verse 20
ufundeka kanjena ke bazalwane lapha emakhaya. Ilanga liyakuphenduka ubumnyama. Yeah. Inyanga ibe yigazi. Yeah. Lungakafika usuku olukhulu noluqhamileyo lwenkosi. Angithi uyezwa ukuthi ikhuluma ngosuku lwenkosi leProphecy futhi. Lenyanga ephenduka igazi ebonwe 2 months back mina kwangigeja lolo suku olwabona yabona abaningi ngalo. Ngoba usemkhulumeni. Kodwa kwathi uma ngibuya empangeni sihamba ngemgwaqo waseFolsras ngize eGauteng. About around 6:30 kwakungapha wa left imoto ibheke eGauteng ngayibona yayibomvu njengegazi. Ngathola ithuba lami mina lokuyibona. After abantu sebayibona bakhuluma nangayo all over wakhomenta abakholwa nabangakholwa ibonwe abantu bonke yilena isign etshengisile ebiblical futhi ukuthi sesisekupheleni kwazo izinsuku zokugcina asekho manje eqaleni kwazo asekho phakathi nazo sisekupheleni kwezinsuku zokugcina ngoba ivele izispecify ithi ngaphambi kosuku olukhulu lwenkosi. Usho mamazi kwenzeka lenyanga ibabomvu njengegazi njena okulandela lokho into yanoma yinini ukuba kube usuku olukhulu lwenkosi into yanoma yinini. Uma sithi into noma yinini ngolimi lwasebholeni kusokwa ama second ama minute kwi-injury time. Yes. Iya kune-reference optional time. Kanti lapha kuthina ama minute ungathola ukuthi ingaba unyaka iminute yabo. Sure. Iminute ingaba unyaka. Iminute. Ngoba phela ngithi usuku lulunye kuyiminyaka eyinkulungwane. So iminute hayi usuku lingaba unyaka. Uyabona into engathola ukuthi isazoqhubeka nje izindlu lena ku2030 kodwa kodwa kube kubalwa ama minutes ezulwini. Ezulwini kodwa sekusele ama minutes ambalwa kanti thina ngapha unyaka nonyaka. Uyabona into engingaba njalo uma ubuka. But we are at the consummation of the end times. Sure. Amakholwa nje. Nendlela ke isitha esenze ngama strategies zokubambezela ibandla ngento useless. Iyatshengisa ukuthi sisebenzela ibhodwe ngoba siyazi ukuthi laba bantu bazophunyula bahambe noma yini masingababambezeli babangezelo ngento eziningi abantu emabandleni futhi ibandla nalo hlaselo athekwe ngezinto eziningi into efakazelayo leyo ukuthi sisesikhathini manje lapho ingase kupheleni izinsuku zokugcina. The last technology the third technological sign is a television sign. Funda isambulo 11. Yona masingena kwisambulo. Television sign. Funda isambulo 11 verse 8 and 9. 8 and 9. Yeah. Ufunda kanjeno 8. Nezidumbu zabo. Yeah. Ziyakusala ezidaladini zomuzi omkhulu othiwa ngokomoya iSodoma neGibhithe lapho nenkosi yabo yabethelwa khona. Qhubeka. Abanye kubantu nabemndeni nabezilimi nabezizwe bayakuzibona izidumbu zabo izinsuku ezintathu nengxenye. Awuphinde abanye kubantu nabemndeni nabezilimi nabezizwe. Uyazi uma kuthiwa bezizwe kuqonda ama nations. Ngicela ukubuza ke iyiphi into engenzeka ibonwa ama nations? Ngoba kuthiwa idumbu zabo zobe zisetaladini for 3.5 days. Uma ungabeka isidumbu zabantu lapha esitaladini esila lapha ethuzo lapha siqophela khona. Ngenzeka nje ukuthi ama nations ayibukele izidumbu oseChina. Angazi uma ngithola ke manje. Ngenzeka nje lezi idumbu zibekwe kulesi standard lesi. Bese oseJapan uyayibona lezi idumbu, oseChina uyayibona lezi idumbu, oseEngland uyayibona ngoba zobonwa ama nations. Zobonwa izizwe nama languages nemindeni. That is a sign ukuthi gobe kunento ababuka kuyo yona itelecaste lezo idumbu zabo ibisi broadcastela bonke abantu bemindeni yonke nezizwe zonke nama nations onke. Ngoba nje ela eGauteng nje into oseGauteng ngikwazi ungayiboni ngeke uyibone eSoweto njengoba silapha siqopha nathi eGauteng njengaba baseSoweto. Uyabona ke lokhu kubonwa kweyidumbu zalaba abaprofeti babonwa ama nations. It's a television prophecy. Madoda. Esho ukuthi uma sekuzoqala ngoba nayo ingena eqaleni kwekhazi zokugcina. Uma zoqala ikhazi zokugcina ko inventwa ne television. Ko inventwa imoto, inventwa cell phone, inventwa i-television. Esine i-technological prophecy ne sign yokuqala kwekhazi zokugcina ilapha na ku Daniel chapter 12. Okay. Uverse 4 wakhona osho information technology sign. Chapter 12 verse 4. Ukukhula kokwazi. Qhubeka.
kepha wena Danieli gcina amazwi unamathiselise incwadi kuze kube sesikhathini sokugcina. Yeah. Angiyenza usesikhathini sani? Sokugcina. Uzwile? Yeah. Abaningi bayakwehla benyuka ukwazi kube kuningi. Lalela yabona igama lithi ukwazi kube kuningi. Knowledge will be on the increase. That's a prophecy ya internet leyo. Knowledge will be on the increase. Namhlanje ayikho knowledge information ongayi access. Uyayi-accessa i-information, i-knowledge uyayi-accessa, ulwazi lukhuphukile. Kuno AI manje. Yebo. I-prophecy isayini ye-information technology. Iqale ngesikhathi nje kusa-inventwa i-fax. Yabona i-fax yawisa iposi. Lawa phuya iposi ngoba ubani osazomhlupha ngokumthumelela incwadi. Ngikwazi ukuthi ngithumelela umphotholo umbatha. Incwadi ngefax. I-fax ivele yenza phuma handwriting yami. Abantu ubhalula phela i-fax iyenza inqaba ngoba iyenze ukuba mina ngibhale la ngifake iphepha engilibhale ngehandwriting yami emshinini kuhamba isandla sami kuhamba ihandwriting emoyeni iyofika kumbatha ngale ihandwriting yami ayiphathiswi umuntu ngesandla izohamba emoyeni iyongena ngale kumbatha umbatha amukela iphepha elinehandwriting yami. Yenze njalo phela ifax yaqala lapha le yalungisa kanjani iposi kwazoba ke ama message amafoni nokunye kwacaca ukuthi indaba okubhalela umuntu incwadi indaba amaposi yawo no postman baphelele umsebenzi ngoba manje indaba yokuthumela umuntu imessage sekunendlela elula zidalwe yini ukwazi bekuningi. Prophecy ka Daniel chapter 12 verse 4 knowledge has increased. Naye ngesiyagcina le ngaphambi kokwazi kube kuningi ukuthi abantu bakwehla kwenyuka ngoba namhlanje u2 and fro ukwehla kwenyuka kuhayi ngalendlela yokuthi khona umuntu osuka lapha oshopha eCape Town khona umuntu osuka lapha oshopha phesha kwelwandle abantu behla benyuka kuyayaluzwa namhlanje. Yosikhuluma nje khona abastake kwamanye amazwe bazibuya kanjani bavukelwe izimpi nezinkinga sibe kwamanye amazwe sekufunelwa amanxusa la eSouth Africa bla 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 ngoba kuyanyakazwa kwehliwa kwenyuko. Isilo esikhotheme sakwaZulu sa prophetha singazi ngoba lapha kwaZulu saba mhlambe bekuyesokugcina I don't know ukubutha abantu khona ukuthiwa ukubuthwa kwezinsizwa. Okay. Sathi ngenkathi siqala ukuthatha isihlalo sabutha ibutho lontanga yaso kwathiwa inala ngebutho. Elo Joseph Mshengu Shabalala naso silo lelo inala olalandela lapho ibutho kwaba ukhanda mpemvu elokugcina ibutho elibuthwe isilo before Scotama sabutha ibutho okuthiwa usehla senyuka. How prophetic. Njengoba uDaniel esho ethi abantu bobe behla benyuka maybe isilo sa observe ukuthi insuku zokugcina abantu bakhona bayaluza baqhola ukuyaluza behla benyuka kwathiwa ibutho lokugcina wathi usehla senyuka ngoba intshana namhlanje yehla yenyuka baqhola umgwaqo kuyayaluzwa unyawo lwabaphumuli. These are the signs yokuthi sisesikhathini lapho khona sezifuna ukuphela sesibheke kupheleni insuku zokugcina. Amabhenki ami ngomumo alindele uqeda imali kusubstitute ngamakhadi. Sure. Imali izophela. People will soon live in a cashless society. Lento ayiye emakhadini nje igcine lapho. Amakhadi ayi preparation njengoJohana umbhaphatisi. uJohana abantu bacabanga ukuthi uyena uJesu obeprofetiwe owumesaya kanti usandulela ozayo. Nengculaza kuyona ingculaza eqalayo. Qala iHIV. Qala isandulela ingculaza. Beyima kufika yona ke ingculaza. So ke nala amakhadi ayisandulela sento ehlosiwe. Into ehlosiwe ukuba izinto zomuntu ibesebunzini enyameni. Nasesandleni sakhe sokunene nansi into esihlosiwe. Okay. EseBhayibhelini amakhadi enze foundation njengoJohn the Baptist okhomba into ezayo. Amakhadi azothi se-implementwe kwayiwona asebenzayo all over bese kuthiwa ane-fault anenkinga kukhona into ezithile zabantu ekwazi ukuntshontsheleka ukuze into yakhe ingakulahlekeli ungathi mawulahlekelwe ikhadi kuvele kulahleke yonke into yakho ngcono ibekuwe madoda bengathi kudefendelwa wena uyavikelwa isiyaphi lapho kuma iseyebunzini ke lapho nasandleni sokunene zonke lezi zinto inhlelo zalokho zimi ngomumo. Inhlelo zalokho zimi ngomumo. We are living at the conclusion of the end times. Ikhadi zokugcina sesisekupheleni kwazo. Enye yezinto ebikade ivuka ngonyaka ophelile ngizokubuyisela nje kulonyaka ophelile kancane empostoli. Ngizama ukubuzela nombukelo sibukele lapha ekhaya
Okunye uthola ukuthi ezibandla iyiphi indlela esingazi preparela ngayo ekuthenini ukuthi when this big day comes kuba ukuthi we are in right position. Yakhumbula nje last year ezinye izinto ezayi-emphasize eyayivela kakhulu ukuthi number 1 umzalwane akumele abe nento egold, number 2 umzalwane akumele abe kuningi nje kuningi mhlawumbe yes ukuprepare kwebandla ukuba liprepare usuku lwe-rapture kukabili. Ukhona iphathi eyenziwa uNkulunkulu. Leyo phathi yena uyenza ngokuthi kube ne-revival which is a wave yethu kuzogcina ezosweeper all over the church, ibeke ibandla kwiposition yokuthi liye readiness noma yokususwa kwembimbi. Libe ehlanzekile njengomakoti elungiselwe umyeni, ngoba kuba njalo umyeni umakoti uyacwalwa uma esezoya eyongena stage ahlangane nomyeni wakhe. So ke iphathi yokuqala preparation ilezo nzo uNkulunkulu ngoba ungcwele kube ne-wave sweeper all over. Iphathi yesibili yalo ibandla ke uqobo ukuthi akubuyiswa ama teachings okuyiwona akha ikholwa. Khona ama teachings isitha esiwavalile, i-teaching ye-holiness awusayizwi iphathwe epulpiti, i-teaching ye-judgment ayisaphathwe epulpiti, bese kuba yiyo le teaching ke ye-second coming ayisaphathwe epulpiti. Okay, ne-teaching about the reality of hell ayiphathwa epulpiti. Isitha senze oshumayelayo afile kube ngathithi u-old fashioned uma eshumela ngesoko. Kanti ayikho into elotshwe ezwini old fashioned. Izwi alinayo, alikho subject to time. Izwi li subject to eternity. Umuntu kuyabhalwa ezwini it will never be old fashioned. Never. Ngoba ibhalwe ezwini nje i subject to eternity, not to time. uJesu ukhulume ngesoko ngaphezulu kwa yonke enye topic kuma topics akhulume ngawo. Kwalandela i-topic ye-kingdom. Number 1 ngenumber yezinto akhulume ngazo. Inumber high ile bekhuluma khona ngesoko. Ube ngasabisi. Isitha sifaka emqondweni wabantu abangakholwa abalalela oshumayelayo nabakholwa abalalela oshumayelayo kwafakwa emqondweni ukuthi umuntu okhuluma ngesoko uyasabisa. Kanti umuntu okhuluma ngento eyazi ingozi usuke ngasabisi usuke exwayisa. Umuntu owaziyo akasabisi uyaxwayisa. Umzali ozela ingane ayiwazi umlilo, umzali uyawazi umlilo. So uma umzali ethi ungathinti lokho uzosha akayisabisi uyayixwayisa. Manje nanso into abangayi-understandanga abantu abashumayelayo bavumela ama wrong impressions ngesoko ukuthi uma ukhuluma ngaso kuzothi uyasabisa noma kuzothi old fashioned, kanti kokubili aku out of place. Awusabisi uma ukhuluma ngesoko futhi at the same time awukho old fashioned. Into eyenza ukuthi Jesu akhulume kaningi ngesoko kunangamanye ama topic ingoba uyabathanda abantu akafuni baye esokweni. uJesu oveza ipurpose esoko uthi isoko senzelwa uSathane nengilozi zakhe asenzelwanga abantu. uJesu waveza lokho. Ngamazwi uqonde ukuthi bazwe abangayitholi sebeyongena lapho kungekhona entweni ongeyona eyenzelwe bona. Ngenxa yokulandela lo okuyena ngempela eyenzelwe yena leyo nto bayithole nabo sebeyophoswa lapho. Phela indaba yesoko ifana senomplastic wamasipala. Uplastic wamasipala asingakhohlisani. Make no mistake, uplastic wamasipala musha uclean. Uma uthanda ungenayo into ozophakela ukuyodla kona ungaphakela kuwo udle kungabi nankinga ngoba uclean. Noma ngabe omnyama noma oyena abanembala engafani omunye usakhakhi uclean uplastic wamasipala. Kodwa ngoba uvume ukungenwa okungcolile ulahlwa lapho lokho okungcolo kuzolahlwa khona. Wona okungcolile kungene kuwo umusha khona kungcolile khona, kodwa uzolahlwa kanye nokungcolile wona kade ungangcolile ungakangena ngenxa ukuthi uvuma ukungenwa okungcolileyo. Abantu bazolahlwa la ezolahlwa khona uSathane namadimoni nengilozi zakhe ngoba bavume ukungenwa okungcolileyo kwakhe. Ngaba imazi ukulahlwa kwezinto kwaDodi akikho koplastic phese okododi ophakathi kuplastic into elahlwayo uDodi akuwona uplastic, kodwa kuba uplastic uvuma ukungenwa into ezoyolahlwa nawo uzolahlwa lapho nayo izolahlwa khona. Isoko akusona esomuntu, kodwa ngoba uvuma ukungenwa izinto zasesokweni uzolahlwa lapho. Konke okuzolahlwa esokweni kulahlwa khona naye uzobanjwa njengoplastic ngoba ulayishe lezi zinto alahlwe khona. Izinto zomagolide zingangenza yini ngiligeje izulu?
Uyabona eBhayibhelini indaba yokuthanda izwe ibekwe njena as isubject eqoqayo, a collective subject. Okay. But uma usubalula ngakunye izinto zomagolide zingaphansi kwalo subject yokuthanda izwe. Okay. Zingaphansi kwayo. Okay. Yeah. Enye into eyenza abantu abathanda lezo zinto babe sengozini mabekholwa ukuthi lapho zenziwa khona nabantu besitha banezinto abazenzayo kulezi zinto. Oh yes. Nemimoya abayifakayo kulezi zinto. Mina ngatsho lo mfundisi oshadisayo nami ngiyashadisa kumshadisi. Ngatsho lo mfundisi oshadisayo ukuthi the reason why ku important ukuthi before amaringi wafake laba ubiza abafundisi bazokhulela amaringi. Ingoba lapha enziwa khona izinto ezobucwebe zonke including amaringi omshado. Kunema demonic infiltration enziwayo. Futhi labo bomnyama abalwa nemishado vele ngoba bazibazile ngisho ukudla 40 days bedisilela ukuthi imishado ibhidlike. Abayeki ukukhulela amaringi ngoba yazothi azothengwa abantu abazoshada. Ukuze kungene imimoya ezofika ixabanise emshadweni. So ke ngiqonda ukuthi mina yonke into ejewelry isitha siyayazi ukuthi abantu bazoyiyela ngejubane bayiyele ngobuso bese sibana ama spirits infiltrate kulezo zinto. Wow. Yebo. Wow. So ke ngiqonda uma uthi wena kungamenza yini izinto ezifakwe kulezi zinto zingabenza izinto ezilezi. Yebo. Enye into futhi indawo ebalekile kumuntu oyikholwa yikhanda. Noma bungowesilisa noma ungowesifazane ikhanda libalekile. Abazalwane bayaxwayiswa. Laba bathanda kakhulu ukusebenzisa inwele nezitayela nani. Uthi awukwazi ukuthatha into ongayazi ukuthi ivelaphi. Izolala ekhanda lakho for more than 8 hours ngoba umuntu akalali ngaphansi kwa 7 hours. Sure. Lento awuyazi velaphi. Lezi zinto abenze ngazo ikhanda baluka ngazo zisetshenziwe ngemimoya samhwe. Njoba isetshenziswe izohlala ekhanda lakho ubusuku bonke. Ekunikeza ithuba ngamaphupho nangezinye izindlela isitha ukuthi lento ebisetshenzwa la kulokho oxhume ngakho wena ingene kuwena. So ke umuntu kodwa kungaphansi kokuthanda izwe lento ikhuluma yamagolide nana ingaphansi ianda ukuthanda izwe. Ingaphansi kokuthanda izwe. So ngamanye amagama uthi into kuyona eyenziwe kuyona engangenza ukuthi ngibe semathubeni ukukhona lokho. And la incwadi kaPetro ngenkathi nje uPetro ekhuluma ngokuthi ukuhloba kwenu mangabi ngeyinwele zalukuweyo uyakubala namagolide yakhumbula lokho same verse uyakubala lento yamagolide oyibuzayo scripture chapter 3 iyabalo 1 Peter chapter 3 iyabalo. Into ke esine problem ngayo thina amabandla sinisiwe siphethe abantu abalawulwa zimfuno zabo kunokulawulwa ukuthi izwe lithini. Ngizokutshela nje uyabona uma bekungaba yisulumane elilotshelwe lokho belizokuyeka there and then kodwa uma kumzalwane usindisiwe uzoqhubeka nakho ngenkani. Amasulumane ngiyalinganisa njalo. Amasulumane ungafike uthi wena awafihla ubuso wesifazana khona akafihla ubuso ngoba abantu bazobona ubuhle bakhe bakhanuke. Atshelwe lokho avela athathe le ndonga yakhona eshiya amehlo kuphela. Uyababona? Yeah. Abufihle ngempela ubuso. In other words whatever they are told they do. Iproblem esinayo thina abazali ilevel yeobedience yethu ayifani abantu bama-cult nama religions. Bona batshelwa benze thina sitshelwe sibe nenkani. Abanye abantu abasonta esontweni. Yeah. Uma kuthiwa akube isidwaba nesiketi ngaphezulu kuzoba isidwaba nesiketi for life. Laba basindisiwe bafaka ikete eklebhukile bazovezela amadoda amathanga enkonzweni. Uyabona umehluko. La umzimba bawufihlile amabele ajekiwe avelile asethe imboma. Laba abantu sibashumayezile ukuba bazokholwa sebevika amabele alomuntu osebahupha ngamabele manje ngempoma zamabele. Amathanga ikete eklebhukayo. Uyabo yini njalo uma usuqhathanisa thina ilevel ethu yokulalela neyalabana basentabeni lapha South Africa neyamasulumane eyethu ilevel is very poor. Sifuna lokhu okungafunwa uNkulunkulu ngemizimba yethu nangenyama yethu ukuba sizokwenzela phakathi endlini kaNkulunkulu. Yo madoda. Kade ngixoxela umpostoli sizaneno la ukuthi it is strange babili abafundisi abashadile abasemsakazweni oqala kokuhawumbatha
Owesibili bekuwomunye we-community radio station eThekwini okwakuthi makufona abazalwane besifazane kukhulunywa ngohlelo lwenkosi kade ikhona stadium athatha ucingo umuntu oyibiza ngomzalwane athi babambatha ngikubonile stadium umuhle uzokhuluma ngobuhle bukaHawumbatha kodwa kukhulunywa ngenkonzo. Uyabona ukuthi ungathi akuzelwe lokho ungathi abezele khona lokho abakuzele. Yingakho ke abantu bethu abakholwa ukuthi nisinsu bekhuzo bangakhuze ngoba ungathi akikho lokho abakuzele lokho esicabanga ukuthi bakuzele la enkozweni. Owesibili community radio station yaseThekwini isiyavalwa ke isiyaphela. Nakhona futhi kukhona ubaba okuthiwa uSambulo Nkwanyana avela kwafuna intombazane athi ayisibonile hey ava umuhle baba Nkwanyana. Uyabona angithi uyabona ukuthi wazi wavala ucingo lo sisi yakukholwa nokwakukhulunywa enkonzweni nokwakwenzeka estadium engakuphathanga ephatha ubuhle bendoda yomuntu eshadile amadoda ashadile la umabele ngikhuluma ngawo. Uyabona ukuthi siphethe abantu abanjani emakholweni. So lezi zinto ngibuza zona uma nama motives ekwazi ukuba semadodeni abantu amahle uzokuyeka kanjani okunye iBhayibheli lithi la kuyeke ngoba vele nje ukathi ingqondo yakhe nenhliziyo ayikazi yabasekulaleleni into zokukholwa vele. Impossible. This is so intense. Banjalo abantu sibaphethe. Xuza umqondo le. Banjalo abantu sibaphethe. Imadoda. Kodwa ke overall impostoli uJesu yena uyabuya. Kuseduze kakhulu. Sithanda singathandi. Yebo ready or not. Say avoid siyayikhuza le ndaba ukuthi abantu abakholwayo. Engathi nabafuthi bangayisukumela leyo nto leyo. Abakhuza amakholwa abo angabambi izinto ezithinta idate. Into nje esho usuku olunqunyiwe amakholwa abo onke amafundisi abawakhuze. Ayikho into okumele siyitshela abantu esho usuku olunqunyiwe. Laba abayeko laba babhizi benqumeni sokungoba abathunywe isitha ukuphazamisa imessage yethu thina esithunywa uNkulunkulu. Ngoba angingedwa baningi abathunywa uNkulunkulu ukuthi ibandla balifundise ngesecond coming. Balifundise ngakho konke ukuthinta ifuture yebandla from now on. It is called eschatology. Yes. Baningi. So ke ngoba isitha sesiyakwazi lokuthi siphume isikhishiwe sithunyiwe. Sesizothuma abaso abazoshaya ididisa. Ngikhuluma nje namanje kumanje sebedidele ligama lokuhlwithwa balisa kumqondo wrong. Okay. Ukuhlwithwa manje sebekubiza ngokufa komuntu. Umuntu eyifele nje yedwa eyifele nje bathi uhlwithiwe. Angiyakholwa ukuzwe lokho. Athi ukufonela umuntu mayekade engakutholi athi hey bengakutholi sesikhathi bengithi usuhlwithiwe. Angithi uyabona ukuthi isitha siwufaka ididisa siyifaka nangaphakathi. Bazalwane ukusuka kuAdam ukuze kuzofika ubuye kufikeni kaJesu kokuqala abantu bebevele befa. Akusikho ukuhlwithwa ukufa komuntu ukufa komuntu into endala. Lento yokuthi kushintshwe kubizwa ngokuhlwithwa amadimoni afuna ukuthi uma ufundisa ngokuhlwithwa abantu babamba umqondo wrong. Madoda Abanye abafuna ukudidisa ngamabomu besebenzela umbuso obumnyama uthi uma ukhuluma ngokuhlwithwa bese bebuza ukuthi ubani ozohlwithwa kuqala. Ayikhali umuntu ozohlwithwa kuqala ngoba akunje ngokufa. Ungabuza endabeni yokufa kwabantu bomndeni wakini ukuthi ubani ozofa kuqala. Kodwa indaba yokuhlwithwa akekho ozohlwithwa kuqala. Abantu bohlwithwa kanye kanye ngoba ukuhlwithwa kusho ukuba abantu bonke bendaweni bekholwa uJesu endaweni engafani babe caught up to be with the Lord. Ukuhlwithwa kunjengani? Ngisho ngokubeka imali engama coins embili. Ama metal awafani khona ama metal ane element of magnetism phakathi kuwona njengesipikili nezinye zeimali. Bese bakhona ama metals angenayo element of magnetism njenge copper money. Enye amaningi ama copper money awanayo imagnetism phakathi kuwona. Uma ubeka le mali engenayo imagnetism uyibeka eduze kwenye nemagnet bese uza nemagnet uyibeka phezulu le enobuthi buka mayibuthi enyuke ihlangane nomayibuthe phezulu. Ngoba njalo ukuhlwithwa kwebandla uyoma emkhathini njengomayibuthi omkhulu njengemagnet emkhulu bese ukuthi abantu abanento yalo omile abamamukela bakholwa uye abantu bese lento ekubona yenze benyuke bahlangane naye emoyeni. Mpostoli ku part 2 ngizofisa ukuthi mhlawumbe ukusiza na ukuthi ke sesihlwithiwe kuyosala kwenzakalana emhlabeni. Angithi wena uzwakala umuntu osifundile Sambulo. Uyizwile inyakanya yosala yenzeke emhlabeni kuSambulo. Inhluphezi isikhombisa. Eyinhlobo. Yeah. Sokuthinta part 2. Yeah. Bafowethu
uJesu uyabuya, uJesu uyabuya. It's a very beautiful series. Mpostoli uvele nje wathinta into abazalwana abaningi bekuyinto nje sesiyishalazela kakhulu. Sesinake ezinye izinto, sinake ezinye intshumayelo njalo njalo. But this message yokubuya kaJesu i message eshalazelwe kakhulu. So siyambonga uNkulunkulu ukuthi avele asikhumbuze ngomuntu kaNkulunkulu ukuthi hayibo kusekhona into kanje esiyithatha kancane. Yazi ukuthi mhlawumbe even izinto zo last year ngingaba ukuthi mhlawumbe zidiscourage abaningi. Apostoli iwave enkulu kakhulu last year. As a result abanye befona bathi ba confirm ukuthi njamboda isimizi. I think yangikhumbuza into yakenzeka year 2000 bekuyinto ethi mayifana kwakucishwafana yes bekuyinto ethi mayifana nokwakuyisitha ngithi mina mangutshela ukuthi mina ngithunywe ngo2024 yona yenzeke last year isitha bese si reactor hayi kimi ngedwa bese si reactor kulabo abathunywe ngakanye nami the year before last year ukuthi bafundise ibandla nge-rapture no second coming sathuma basoke manje ukuthi bazokhuluma manga. Sure. Ayiqali lento yamanga mgcotshwa uyakhumbula ukuthi khona indoda yapheshe eyakhomba inyanga kaSeptember yathi umhlaba uyabhubha ngoSeptember. Okwanza i-disaster enkulu emhlabeni ngoba khona eNanda umama wathengisa ingane zakhe zamantombazane wayidayisela umlungu ngo500 iyodwa. 1000 rand waye uphuza utshwala ngemali yezingane zamantombazane ethi vele umhlaba usiyabhubha ayisekho into ayigcinele zona lezi ngane. Wadlula uSeptember wangabhubha umhlaba ingane akazazi nozashonaphi. Enye message ezitshiwe ye-repentance. Ake ngithinte ingce kankulu kunabavangeli musa uku-intimidatewa i-public opinion uma umshumayeli. Umshumayeli akanga-intimidatewa i-public opinion, akanga-influencewa i-public opinion. Musuku uhamba ngokuthi abashumayela kanje bayathandwa. Ungakukhetha ukuthandwa. I-message esebhayibhelini uma umoya ongcwele ethi khuluma ngokuphenduka, go and preach repentance. Uma ufunda i-message yokuqala kaJesu, lithi iBhayibheli wathi umbuso wezulu ususondele, phendukani nikholwe. Wabhala ama-message yayi-twofold, message yokuqala kaJesu encwadini evangeli likaMark. Ukuphenduka nokukholwa. Ukuphenduka will never be old fashioned. Uma umoya ongcwele ethi shumayela nge-repentance, ishumayele. Go and make a survey. Uthothe onke ama-scriptures akhuluma nge-repentance. Ulethe ngenze series nge-repentance. Udefine ukuthi what does repentance mean. Uhambe nakho abantu babe ne-understanding. Ngoba vele ukhiyewa yonke into kuyenza kahle ulele ku-understanding. Uthi uSolomon uZaga 4:7 wisdom is a principal thing. Out of all thy getting, get understanding. Amakholwa awakholwa eqonda ngisho ne-repentance. Ama-message i-repentance, i-holiness, i-judgment, i-second coming. Lawo ma-message awabuyele wena obuwashumela wadiscourage ukuthi ubona ungekho ungathandwa wena kuthandwa abanye. Buyela la uNkulunkulu ekufuna khona. Apostoli ngenxa yesikhathi sethu siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Amen. Ngawe. Amen. Thank you so much Mpostoli kakhulu. Angazi ngagcina ungenawo ama socials namanje sasenjalo. Ngicashele wena. Yebo ngidole ngifuna ukangidole. Hayi uMpostoli akatholakali kalula. Kodwa ke mawufuna intshumayelo zakhe you can search nje Apostle Muzi wezigwili enqumalo uyosithola. Phone number ungayishiya ngotha. Okay, no ngasiphi Mpostoli? 067 Okay. 49 777 88. 067 49 777 88. 777 or 777. Sibonga kakhulu Mpostoli. Bazalwane, ake sibambela for today. uNkulunkulu masimbonge kakhulu. Ngicela ukuthi sibone lapha eThekwini ngomhla ka2 May sizobe sisemkhumbane. Lapha na ngase Richview sizobe sisemkhumbane siyaqala ekseni ngo10 ekseni kuyobe kuyinkonzo kamoya. Please do join us. It's gonna be glorious. Ngiyanimema nonke egameni lika Jesu Kristu waseNazareth. Masiqeda khona and then we are heading straight to Pretoria ngomhla ka30 May ila sibe sikhona laphana eArcadia Esterland Mall kwi-cinema ubuze nje cinema sibe singaphakathi laphana ecinema will be hosting apostolic and the prophetic encounter. We are starting from 10 ekseni. uNkulunkulu makanibusise ke anifihle nonke lapha emakhaya. Ufuna ukuxhumana nathi 0788 417
0844. Asibonge kakhulu ke bazalwane egameni lika Jesu Kristu. Sibonane nange-episode elandelayo. uJesu uyabuya. Amen. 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 Sabonga mpostoli. Amen.